Sizofunda Genesis 1 verse 1. UNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Amen. Awu bakithi. Awu bakithi. Awu Nkosi yami. Ukuthi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ibalulekile lelo verse leyo bazali. Ngoba khona abantu abangayazi leyo nto. Ukuthi nje uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Bathi hayi umhlaba wami, yabo umhlaba kanjalo uNkulunkulu wayekeni. Kodwa wemihla uzothi uNkulunkulu lwesimkhonzayo wadala izulu nomhlaba. Haleluya. Bazalwane siwamukela ubhuti wethu u-Asande Thiyane naye azosipha nje izwi elisenhliziyweni yakhe uNkulunkulu. Cela simshaye izandla bazalwane. Simshaye izandla ngokuso lokumangala kuze kusuke. Simshaye izandla azafike naye. Asishaye izandla bazalwane. Asishaye izandla bazalwane. Sishaye. Amen. Kuthe bekuphela amandla ami wangibonisa wangibonisa wakhangcwele ngaphakathi kwami kuthe bekuphela amandla wangibonisa wakhangcwele ngaphakathi kwami yebo yebo ngiyabona yebo ngiyakholwa yebo ngiyakholwa oh mkhulu umsebenzi owenzayo kule ndawo yebo ngiyabona haleluya Amen. Ngibingelele bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ongiphambi kwenu umntwana kaNkulunkulu. Ongiphambi kwenu umntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngisindisiwe. Hallelujah. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Amen. Ah, bengathanda nje yo ukuthi maningi amavesi yabo engiwafundile throughout the week bazalwane sengokhetha nje leli one off nawe bengibusisa amen yeah bengingathanda sivule ku 2 Corinthians uchapter 9. Angiboni bazalwane. 2 Corinthians chapter 9. Yes. Verse 8. Verse 8. 2 Corinthians chapter 9. Oh, Youth Day, sorry. Angazi ngiqhubeke. Okay, no slow. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. It reads as follows. Kepha uNkulunkulu unamandla okuniphumusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanela konke ey'ntweni zonke ngey'khathi zonke nivame imisebenzi yonke emihle. Cela ungiphindela baba. Kepha uNkulunkulu unamandla okuniphumusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanela konke ey'ntweni zonke ngey'khathi zonke nivame imisebenzi yonke emihle. Amen. Bengifunda ngicela ukufunda ngesingisi. And God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Amen. Amen. Ngiyakuthandazela ngoba Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga Baba wethu, siyabonga izwi lakho uNkulunkulu ozokhuluma ngalo phezu kwempilo zethu. Siyacela Baba uba ngalo uNkulunkulu udale. Phezu kwempilo yethu ngalo siqondise ngalo uNkulunkulu silungise endleleni ethu yokukholwa Nkosi. Siyakwethemba ke baba uthutha likaze lawela phansi labuya kuwena lambatha ngegama lika Jesu eguqa phansi konke kutusa ubukhosi lobungqongqoshe. Siyabonga baba, fihla umntwana wakho Nkosi, ugcobe indebe zakhe baba, akhulume inhliziyo yakho uNkulunkulu, umsebenzise baba ngangokufisa kwakho ngangokuthanda kwakho Nkosi. Ibandla lonke lithi amen. Amen. Bazalwane, leli verse leli indlela engiyithathe ngayo mina kahle kahle le chapter le ikhuluma nge-generosity. Amen. Isingisi bazalwane, i-generosity ichaza ukuthi kahle kahle ukuba nje nenhliziyo enhle mayelana nokunika noma giving yabo to abazalwane abanye. Amen. So kuwukuthi ke manje leli verse leli ngithathe ngalendlela leyo ukuthi lokhu onakho njengamanje it is based on i-generosity yakho. Amen. Yeah, sekuwukuthi ke nje all the good work that you have done noma singanga compare abazalwane, but kuwukuthi wazi ukuthi lokhu onakho njengamanje it is based on your generosity. Yeah, ngiyabonga bazalwane. Amen. Asimphinde futhi ngezandla. Athe sahleli phansi nje bazali, khona iculo lejalo iculo Sunday school elithi ngiyamthanda uJesu ngoba wafela izono zami. Ngiyamthanda uJesu ngoba wafela izono zami. Walila amathonsi egazi emnqamlezweni, wafa wavukela mna. Walila amathonsi egazi emnqamlezweni, wafa wavukela mna. Ngiyamthanda uJesu wafela izono zami. Ngiyamthanda uJesu ngoba wafela izono zami. Walila amathonsi egazi emnqamlezweni, wafa wavukela mna. Walila amathonsi egazi emnqamlezweni, wafa wavukela mna. Walila amathonsi egazi emnqamlezweni, wafa wavukela mna. Haleluya mzalwane. Yazi yabo le part le ngiyayithanda mzalwane. Ukuthi ngifundise ama-worship iculo. Eh yazi ngihlale ngifundiswa nami ngize ngiphuma ama-lips akho becula asho kanje. Namhlanje mina ngisho njalo ngithi la. Isibusiso bazalwane. Ungithande uNkulunkulu namhlanje ngize ngicule. Eh bazalwane ngeke sichithe futhi isikhathi. Ngizocela usisi wethu uCandy. Abazalwane. Umzalwane wami hlale ngimbiza kanjalo ukuthi umzalwane wami mfethu, cela uze phambili uzosipha nje amazwi amabili amathathu uNkulunkulu nje asenhliziyweni yakho. Cela simshayele izandla. Hey, ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nabingelelayo ke nomntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni likaJesu. Haleluya. Bese ngilifuna bazalwane lukuMalaki. UNkulunkulu. Ngingene kulona bazalwane, benginalokho enhliziyweni yami yokuthi thina as abantwana bakaNkulunkulu, njengoba sesisindisiwe, sesimazi uNkulunkulu and sesiwazi ama-procedures kumele siwenze like endlini kaNkulunkulu nendlela emele sibehave ngayo ngaphandle. So okwethu bazalwane ukuthi sisondeze abantu kuNkulunkulu nokuthi sitshengise abantu uthando. Haleluya. Kukhona enye i-quote kade ngiyifunda nje ey'nsukwini ethi, "In the house of God we lack love." Hallelujah. We lack love. Silacka lento ekumele ngabe siphila ngayo like every day. So njengoba ngisho njalo mina noma ngiquota leyo nto, ngifuna kube into esispreadayo thina as abantu abasha, ungabi ingatholakali kuthina, kungatholakali kuthina. Haleluya. Because into engihlangane nayo leyo, angisho ukuthi thina la bazalwane siyayenza, but ngiyayisho ngoba ngizo encourage. Haleluya. So izwi engizokhuluma ngalo la ngaphambili lithi, "Mina Jehova angiqedwa kanjalo, mina Jehova ngiguquki kanjalo, nina amadodana kaJehova niqedwa." Haleluya. So bazali, lithi izwi kaNkulunkulu, uJehova akaqedwa, akaguquki, I mean. Haleluya. It's Malaki chapter 3 verse 6. Bazalwane, ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Malaki chapter 3 verse 6. So bazalwane, lithi, "Mina Jehova angiguquki kanjalo, nina madodana kaJehova aniqedwa." Haleluya. So bazalwane, siyazi uNkulunkulu uNkulunkulu. Haleluya. Elithi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu, he is not a man that never lies. Haleluya. So bazalwane, akaguquki uNkulunkulu. Ungashintsha wena, wenzeni, wenzeni, uNkulunkulu uhleze njalo. Haleluya. Uyohleze njalo. Mase lithi izwi kaNkulunkulu, "Kanjalo nina amadodana kaJakobe aniqedwa." Haleluya. Which means sizoqalwa kodwa ngesiqedwe. Haleluya, ngoba sinoNkulunkulu onjani? Ongaguquki. Ilokho nje bazalwane kusenhliziyweni yami. Haleluya bazali, sinoNkulunkulu ongaguquki. Noma abanonkulunkulu babantu beguquka, okusho ukuthi ungaguquki kwakhe kwenza ukuthi thina singaqedwa. Asiqedeki bazalwane. Abantu bazame bakwenza izinto ezibuhlungu, bacabanga ukuthi sebeqedile ngawe. Noma uhlangabezane nezimo ezinzima kakhulu empilweni yakho, abantu babone ngathi asho ukuthi lo ngeke asavuka, kodwa ngenxa yokuthi sinoNkulunkulu ongaguquki, okusho ukuthi thina siqedeki. So fanele uhlale uyitshela ukuthi mina ngiqedwa. Nanoma usathane ekufica uwedwa endlini ekhaya, zikuhlasela izimo, zikunetha bazalwane, zikunetha kwangempela, yazi ukuthi mina angiqedwa. And izwi bazali, uma silisho, uma silikhuluma, usathane uyasuka. So into yakho yokuthi wena uma uhlaselwe isimo uvele uthule nje uthi, ha, kodwa Nkosi yami, yazi yabona nje, cha, fanele umtshele usathane, umtshele futhi into esezwini likaNkulunkulu, umtshele ukuthi mina ngiqedwa sathane, noma mhlawumbe ungakuzama lokho okuzamayo, but angiqedeki ngoba nguNkulunkulu ongaguquki. So bazana, ngalesi sikhathi sizoya kwi offering ngosisi wethu uyamkela noJabu. Ngicela simshayele izandla bazalwane. Simshayele izandla bazalwane. Bazalwane, uyami namhlanje ugele, yazi. Hayi, basawugele, yazi. Ngiyababingelela mzalwane. Amen. Umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Amen. Bazalwane, bengizowenza inkonzo ye-offering njengoba nathi sanikelelwa uNkulunkulu esinikelele uJesu ukuthi izono zethu. Zisindiswe ngawo. Amen. So nje bazalwane, lokho akusho ukuthi awunikeli bazalwane ngemnikelo onakho. UNkulunkulu akalindele ukuthi unikele o-500. Lokho nakho uNkulunkulu uyakwazi enhliziyweni yakho ukuthi ukuthathe ngenhliziyo emhlophe. Haleluya bazalwane. Ngalesi sikhathi sesizwa izwi likaNkulunkulu nje bazalwane. Ya. Hayi bazali mina shame. Hayi mina bandla, hayi yabo endumisweni bandla, hayi. Ngabe ngiyanifaka bazalwane. Manje ukuthi inye ukuthi yabo bazalwane ma ngicela ukuchaza ukuthi bazalwane awume ngicula mina ekhaya ngizocula kahle angazi noma imayikhi yini. Hey bazalwane, ngizizwa ngicula kahle bazalwane, mina ekhaya nje ngiyacula nje, ngizicula kahle sizofika mina ngakubamba imayikhi vele angazi kwenzakalani, angazi kwenzakalani, kwenza nje izinto engazazi yona baba yona. So ngizocela bazalwane baweshiye phasi asisendumisweni before ngizokilo umuntu ozokhuluma ngizomu-introduce after indumiso. So ngicela. Asiphambe sime ngenyama ngathi usuku. Amen. Bazalwane, samukele umongameli, cela simshayele izandla bazalwane, samukele uNkulunkulu. Siyabonga baba wethu. Hallelujah. Siyabonga Dwaletsiliso wethu. Siyabonga Mafunga Ngajiki. Siyabonga Petreza. Siyabonga Nkosi emiyo njalo. Kuwena Nkosi sithola intobeko, kuwena sithola uthando. Kuwena uNkulunkulu sithola ukuthula. Impela uNkulunkulu siyabonga. Siyawubalekela phi na uma singasuka kuwena? Siyawukhala kubani uma singakhali kuwena? Wena baba uyamthanda umuntu futhi uyamzwela Nkosi. Impela uNkulunkulu ngonqobayo la singakwazi ukunqoba khona wena uyasinqobela Nkosi. La singakwazi ukungena khona wena uyasingenela, la singakwazi ukuphuma khona wena uyasiphumela uNkulunkulu. Ingakho baba izimvumi zithi kanti ungubani wena, athi bevuma kahle athi nguJehova igama lakho. Wena wenza into engenzeki kubantu, wena ufike uyayenza baba. Ingakho uNkulunkulu obhala kahle athi ekuqaleni komhlaba wena wawukhona uNkulunkulu, futhi namanje usasekhona. Athi umhlaba wawuwudwa uNkulunkulu ungenalutho baba, kepha wena wawukhona kona lo mhlaba baba. Wena wasubona uNkulunkulu ngeso lakho engafani nelami, ngeso lakho elibuka melibuka into ezinhle, ngoba konke okwenzile Nkosi wasukhuluma amazwi phezu kwakho wathi kuhle Nkosi. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wenzile lo mhlaba, wasuphimisa amazwi akho wathi kuhle wenze lo mhlaba. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu siyabonga lo thando lakho olungaka uNkulunkulu oluvezayo kuthina. Uliveza kuthina uNkulunkulu, uzuliveze nalabo uNkulunkulu abathi abakwazi futhi abathi awukho, impela uyaliveza nakubona. Awukwazi kwakuhle ukukhonza uNkulunkulu ongabheki njengomuntu. Kwaze kwakuhle ukukhonza uNkulunkulu ongabali nasinye isono, kodwa othi uma niyivuma mina ngiyayithatha uNkulunkulu weni ngiyiphonso landlini lokukhohlwa. Siyabonga uNkulunkulu uncebe ngaka. Sekutambama Nkosi, siyela kushona manje. Siyacela uNkulunkulu ukuthi uma ungangasuka kuthina uba sokwazi ukunqoba kule ndlela, ngoba akekho ngakha indlu Nkosi ayiqede uNkulunkulu ungekho wena. Akekho uNkulunkulu ongathulindile athulinde wena engekho ngakuwe, lowo muntu kulindele ize. Ngegama lika Jesu nangegazi lika Jesu, sipha amandla, ungipha amandla nami Nkosi. Angikwazi engizokusho phambi kwabantwana bakho Nkosi, kodwa ngikuthembile wena Nkosi, wena otshala ubuhlakani uNkulunkulu kulabo abayithobayo. Ngegama lika Jesu ngiyacela uNkulunkulu bawungisebenzise ngangokufisa kwakho, ngangokuthanda kwakho uNkulunkulu. Ungawulawulwa ingqondo yami, ungalawulwa imizwa yami, ungalawulwa nayinhliziyo yami, kodwa uNkulunkulu ngiyavuma ngithi thatha uqobo lwami Nkosi, ngegama lika Jesu. Ibandla lonke lithi amen. Yebo Msindisi, oh Msindisi, uwe oh Msindisi, oh Msindisi, uwe wedwa athi olithemba lami, yebo Msindisi, athi Msindisi, abazali bamasambe athi muwe wedwa ithemba lami, athi akhona amathemba endabeni, yebo Msindisi, athi Sizoyisho ngelinye ilanga, sizoyisho ngelinye ilanga. Athi hey, kaJesu. Hayi baba mfowethu, baba mfowethu. Haleluya bazalwane. Ngiyabingelela nje bazalwane kwelihle igama lamfela uJesu. Haleluya. Ngiyabingela baba Bishop. Haleluya. Ngiyabingela noma wethu. Haleluya. Simthandayo. Siyabingela mawethu. Haleluya. Siyabingela mfundisi Thwala. Siyabingela bazalwane eda lethu babhamu, siyabingela ubamafi dikhoni lethu. Ngiyabingela nezithandwa zami Nkosi izalukwazi zami. Haleluya. Ngiyabingela kakhulu oma bami nabo, ngiyababingelela ulusha, ngiyabingelela nabazalwane. Haleluya. Abashayela ugubhu ngiyababingelela nabazalwane. Haleluya. Kwelihle igama lomfulamo Jesu. Haleluya. Ome phambi kwenu bazalwane umongameli umntwana kaNkuluNkulu, haleluya. Ngiyamthanda uJesu, uyayenzela impilo yami usuku nosuku, uvela abe muhle. Ingakho ngithi umsindisi nguwe wedwa olithemba lami, haleluya. Solusho ngelinye ilanga lomhlabeli bazalwane, haleluya. Ngiyavuka nje enhliziyweni yami ngelinye ilanga sokhulu sowusho mfethu ngelinye ilanga. Haleluya. Ngiyacela nje bazasivula uSamuel. uSamuel bazalwane incwadi kaSamuel yokuqala. Haleluya. Samuel yokuqala chapter 23 bazalwane. Hey ngiyabazwela abangafika emkhulekweni kumsombuluko. Awu ngiyabazwela labo bantu. Hey. Oh ngaze nganizwela. Ngila kodwa. Ngiyanizwela. Siyabonga nje, sawubonga lo mkhuleko bazalwane ngomsombuluko. Siyawubonga. Sibonga kakhulu. Ngethemba sesibawu sesutholile. Hallelujah. Samuel chapter 23 ku verse 14. Ngiyacela ma wami ungifundise uqala ku 14 ke namhlanje. Namhlanje sizoqala ku 14 mana sivala lapha ku 18. Ngiyacela ma sizoqala ku 14 namhlanje. Cela ungifundele isihloko sakhona. uJonathani ukuDavide ezifa sisho njalo nje. Amen. First Samuel bazalwane chapter 23 from verse 14 to 18 sesifundile ke isihloko kufundeka kanje. uDavide wahlala ehlane ezinqabeni wahlala ezintabeni ezisehlane laseZifi. USawuli wamfuna zonke izinsuku kepha uNkulunkulu akamnikelanga esandleni sakhe. UDavide wabona ukuthi uSawuli uphumele ukufuna ukuphila kwakhe. UDavide wayesehlane laseZifi eHoreshi. Kwasuka uJonathan indodana kaSawule waya kuDavide eHoreshi waqinisa isandla sakhe kuNkulunkulu. Waqinisani? Isandla sakhe. Sambini andalana lapho umzane wami uthi khonta ayenza noJonathan akamfunanga kuphela. Wafika kuyena waqinisa isandla. Haleluya. Wasiqina asiqinisanga kweyindawo wasiqinisa kuNkulunkulu. Ngiphinde lo verse futhi mama. Haleluya. Kwasuka uJonathan indodana kaSawuli waya kuDavide eHoreshi waqinisa isandla sakhe kuNkulunkulu. Wathi kuye ungesabi ngokuba isandla sikaSawuli ubaba asikukufumana wena uyakuba inkosi phezu kukaIsrayeli mina ngikwelame noSawuli ubaba uyakwazi lokho. Uthandaze mawami. Liphilile baba izwi lakho uNkulunkulu ongcwele linamandla liyehlaba uNkulunkulu ongcwele lehlukanise kunenkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Siyabonga Nkosi nasemini ngamazwi asethe awa phakathi kwethu. Sazoqhubeka uNkulunkulu ongcwele ukhulume ngawo through your servant we pray ukuthi liwele emhlabathini ovundileyo uNkulunkulu ongcwele liwamukele iligcine izwi lakho inhliziyo zethu silenze egameni likaJesu waseNazaretha amen. Siyabonga kakhulu ma. Hawu ngathi sesiwelihle bazalwane. Haleluya. Ngiyabingelela hawu. Ngiyajabula ukunibona. Bazalwane ivesi esolifunda esifundile lana bazalwane isitori sika Davide bazalwane ejaho Saul bazalwane. Haleluya. Ujaho Saul ngenxa yokwazi bawule. Haleluya. Uyazi Saul ukuthi kahle kahle nangu umuntu ozoba inkosi manje. Haleluya. Lana siyathola ke lana Saul umemjaho uDavide, umjaho Saul unendodana ogama lale nguJonathan. Haleluya. Indodana lena enganye noDavide ethi memjaho yise indodana uyithola iseduzane kwaDavide. Funa ngabe indodana isekela ubaba, kodwa indodana imsekela ubaba, isekela uDavide lo yisa kababa. Haleluya. Ngisitha mina kodwa indodana yakho mina isekela mina, ngiyisitha sakho. Haleluya bazalwane. Yaza mnandi into kaJesu ngoba sithi sijahwa kodwa labantu angaba izitha zethu bona basekela thina. Yaza mnandi into kaJesu. Asambeni bazalwane. Asambeni. Lithi iBhayibheli esifundayo bazalwane ngesikhathi uDavide bemjaha lana wayithole sebaleka. Ebaleka ngayo yonke indlela ongayicabanga, uphephisa ukuphila kwakhe. Nangizwa bazalwane, uDavide uphephisa ukuphila kwakhe, uyabaleka ngale ndlela yokuthi wazi wathola i-opportunity noma la yokuthi athi efika endaweni ethile, uyafika lo muntu amjahayo ulele. Wathi mefika lo muntu amjahile, wathi ngeke ngimbulele ngoba ugcotshwe waNkulunkulu. Wasi umphetho wengubo yakhe umkhombisa ukuthi benginayo opportunity sosikubulala, benginayo opportunity sosikubulala, kodwa ngangakubulala ngenxa yoku-understand ukuthi yini uNkulunkulu ebeke phezu kwakho. Wasika nje omncane David, omncane ongaka, wasehamba nakho, wathi ngomkhombisa ukuthi nakho kade i-proof osikade ngiseduze kwakhe. La sifunda khona bazazi, ithola udaba esebaleka eya kweyindawo la khona uSamuel. Uyabaleka uya la khona uSamuel, mefika khona uyaqasha khona, ezwe uJonathan ukuthi uDavid ubaleka ukephi nendawo. Khona ngifuna siye khona bese ngihlala phansi bazalwane. Ngesikhathi uDavide elapha kwafika uJonathan, wemlandela sho bazalwane, wemlandela ngale ndlela ukuthi wekhathazekile ngaye. Lithi iBhayibheli bazalwane, ngesikhathi emlandela, lithi kwafika isikhathi la khona uJonathan waya kuDavide, lithi iBhayibheli wambamba isandla. Haleluya. Umbambisana bazana, akambambisana uthi, lithi iBhayibheli kwakukhona umuntu eboneni ofumana, lithi yena lo muntu wakhuluma kakhulu kuyena, wayesemvula mangifuna ukufundela ambamba khona isandla. Kwathi kuJonathan indodana kaSawule waya kuDavide eHoreni, waqinisa isandla sakhe sikuNkulunkulu. Wenzani? Waqinisa isandla sakhe uJonathan, isandla saDavide eNkulunkulu. Wakhuluma amazwi engizokushiya nawo mase ngihlala phansi. Lamazwi awakhulumayo uDavide wakhuluma kuJonathan, uthi into engisho kuwena ngiyayazi, uthi ngiyazi, uthi ungesabi, uthi weDavide ngiyacela ungesabi, usethi ngokuba ngiyazi mina ma-antisi ukuthi wena David wabe yinkosi, uthi nobaba uyazi ukuthi wena unkosi. Ngifuna ukuthini lana? Ngizothi bazalwane, lana kunezinto esijahelwa zona, hhayi ngoba sijaha usathane, uyazi ukuthi sifuna uba yini. Yabona le nto odlula kuzona mfethu, le nto odlula kuzona, usathane uyazi ukuthi uzoba yini. Ungasibona siyibandla likaJehova kuba ngathi sihlaselwa kangaka, uyazi usathane sifuna ukuyaphi, sibhekephi futhi. Lithi iBhayibheli uJonathan washo amazwi, wathi ungesabi, sizobuyisana ithemba sikamavitha amahle, sothi wemavitha amahle ningesabi, ngokuba usathane uyazi ukuthi siyawuba yini. Ubona usibhabhisha kangaka empilweni, ubona usafasha kangaka, ubona umndeni wakho uvukela kangaka, ingoba usathane uyazi. Yabona lento yokwazi, ingakho phela uma emebhala uthi ngcono ungazi kunokwazi. Lento lena yenzeka esigabeni sokuthi uyazi uyise kaJonathan ukuthi lo muntu lo uzobe inkosi futhi ukhonjwa uNkulunkulu. Amazwi engizowasho bazalwane kumsombuluko nomalanga ukuthi nanoma yini ekuvukelayo mntakama, owazi ukuthi uyazi. Uyazi. Yabona njengoba dlule ey'ntweni ey'nzima kangaka abafowethu, vala mfethu, vala mfethu, angiyivala mfethu. Yabona njengoba bazane kunjena kunje kuthina bazane esikholwayo, ingoba lento uya-understand usathane ukuthi uma ngabayeka labantu bazoba izinto ey'nkulu, bazowudla umhlaba labantu. Uma ngabayeka labantu laba bazoba yilento engafuni ababiyona. Akwazi uba ulwiswe ungenayo into enkulu. Ukhona into enkulu ephezu kwakho lisola yona. Akuliwa nawe kodwa kuliwa nento ephezu kwakho. Ingakho manje sizoqinisana ukuthi ungalahli ithemba. Wena ithi njengoba ngiliswa kangaka, njengoba ngivukelwa kangaka, njengoba kunabantu abangasikhulumisi esingabasikhulumisi singebenzanga lutho. Kunabantu nje abasikhulumisi. Singebenzanga lutho. Hayi ngabe engakhulumisi thina. Sebeyazi ukuthi siyawuba yini. Ngoba uyise wabo usebatshenile ukuthi uma ningalwa nalaba Imnandi lento yaNkuluNkulu ngobusuku nosuku uNkulunkulu uyasicebisa. Yabona uma sihlangene lana phasi endlankulu sizocetshiswa ukuthi njengamanje balekani kanje. Ukuhlangana kwethu namhla sizocetshiswa ukuthi noma siswakathi usugive up, noma siswakathi usufuna ukuhlala ekhaya, noma kathi usuthi umzimba awuvumi, kodwa azi ukuthi the more uhlala ekhaya, the more icebo lakhe lifezeka ngawe. Amen. Yabo the more uthi sengikhathele manje, the more usathane jabula ngawe, athi ngeke usaba ilento mina engifuna wena ukuthi uyobe ilento mina sase ngifuna uba yiyona. Ba asibuyeni usalokuhamba ngakho. Bangakhi kade sinabo lana akumele bambe imakhi izulu lehle kodwa namhlanje sibakhomba ngamakhaya. Bangakhi asibuyeni asihambi kakhulu. Bazana ukuba sifuna ukujula sikajulini. Bangakhi sibaziyo. Akade sinabo la ekhaya. Namhlanje sisaba nobabingelela abanye babo. Hayi ngoba bathe besuka le ekhaya, bathe besuka phakathi endlini kaNkuluNkulu, usathane wathola ithuba lokuthi abadestroye ngoba understand ukuthi yini ephezulu kwabo. Asingajulini kakhulu. Wami sijula kakhulu mhlawumbe khona la singesifike khona. Asikhulume lesento ibe practical. Bangakade sinabo. Bangakade sinabo la ekhaya. Uyazi. Ingakho phela ethi mebhala athi ungesabi. Shuthi ubungesabi shuthi ikhona into esabisayo akwazi ukuthi ungesabi ikhona into engasabisi. Awubazalwane. Meqale evesi uthi ungesabi. Uthi weDavid ungesabi uthi uthi MaDavid efuna ngabe kahle kahle mina nginobaba funa bengitshela ubaba uthi ukephi. Kodwa ke awubazani ngifisa ngenyembezi le. Uthi funa bengitshela ubaba uthi David ukephi. Kodwa ngimtshela ubaba David ngoba mina ngiyazi ukuthi wena uyoba yini. Uthi ngiyazi wena David uthi uyoba yinkosi funa ngoba ngiyomtshela ukuthi uhambaphi. Kodwa ngenxa yokuthi mina David ngiyazi ukuthi lo baba masikhuluma hle ndawonye sithi waziwa nzima umfana. Hawu, uma behlangene ngawe behlangene bekhuluma igama lakho bathi wazwa nzima uNomalanga. Sabathe simnqanda ngapha simvezela lokho uyanqaba. Kanti yini efunayo lo mntwana? Bazani usathane ngayo yonke indlela uzama ngayo yonke indlela ukudestroy impilo zethu. Ngayo yonke indlela. Umthandazo wami bafowethu bantu abasha ungasuki phakathi uNkulunkulu ngoba usathane uyazi noNkulunkulu uyazi ukuthi uba yini. Ngoba mhlawumbe thina sibuka kakhulu ama-TV siwa ku-TV iyanabantu abaziyo sokuxoxa abantu abasesinabo eminyakeni edlule bese sibabuke njengamanje mese uyayibuka ukuthi nawe uyafisa yini hhayi ngoba mhlawumbe ukuthanda kwami ingeke basuke kusekele singothi uJesu akusukwa la la kuyabekezelwa akusukwa la. Akusukwa la la kusukwa la ngoba iminute wasuka khona uyayizwela usikhwaya sengasekho khona. Amen. Ngiyakutshela izami ngikutshela indlela yokuhamba la kule ndlela esihamba. Ngiyakutshela esambulo. Ujesu ungasuki lana ngoba wasuka lana. Yokuqala uyimoshe impilo yakho. Impilo yakho yokuqala ingabe ya direction. Wathi wasuka la. Akusukwa lana. Kuyabekezelwa lana bazalwane. Kuyabekezelwa la. Amazwi engizowasho bazalwana ukuthi nje uyazi ba. Usathane uyazi ukuthi awuba yini. Yabo lokho inyama negazi engakaze acabanga. Namehla angakaze akubona. Lisa uNkulunkulu osezuhlela abantwana bakhe. Amen. Lokho ungakaze wacabanga nje emcabangweni yakho. Uhlelele uNkulunkulu esezulwini. Ungasuki bazalwane. Ungasuki, ungasuki. Ungasuki. Ngokwami ngicamela ushintshe ngisho ibandla ukuthi ungasuki enkosini. Ngoba uyazi ukuthi awuba yini. Yilowo mazwi basizowasho kuyisonto sovuselani sabantu abasha. Ngimile bazalwane ukuthi ungasuki. Bacela mfisha abalali sondele luthandaza baba. Ningasuki bazane enkosini nasemandleni amakhulu. Noma kwenzakala ningasuki bazalwane. Ningasuki bazalwane. Sondele mfundisi othandaza. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Father, we thank you, uNkulunkulu wathi ngcwele, uNkulunkulu wathi ngcwele. Nasekuseni Baba wathi ngcwele, inceku yakhe isakhulumile. uNkulunkulu wathi ngamandla onke sisize, Baba wathi ngcwele sibambisise. uNkulunkulu wathi ngcwele iy'mfundiso esizitholile, Baba wathi muhle. I pray, oh God, ukuthi uqhubeke thabela kumkhulisa, uNkulunkulu wathi ngcwele umgcine. Baba wathi ngcwele ngathi siyibandla, uNkulunkulu wathi ngcwele besikhona sizwile. uNkulunkulu wathana amandla onke aluwele Nkosi emhlabathini ovundileyo uNkulunkulu wathana amandla onke siqhubeke Nkosi sikhule silazi baba wathana amandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uphuma kwethu makungafani uNkulunkulu wathana nabangazange bangene uNkulunkulu wathana amandla onke help us oh God ukuthi sikhumbule noma sikuphi baba wathana si-applye uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nalapho sihluleka khona uNkulunkulu wethu ongcwele sikhumbule sibuyele kulo uNkulunkulu wethu onamandla ngoba liyasakha liyasifundisa uNkulunkulu wethu ongcwele liyasiqondisa endleleni uNkulunkulu wethu onamandla onke okonke Nkosi kwavela ngalo uNkulunkulu wethu ophilayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha we speak ukuphila uNkulunkulu wethu ongcwele even nakulabo uNkulunkulu wethu ongcwele abangaphilanga baba wethu onamandla onke sikhuluma Nkosi ukuphila nakulabo abalimele uNkulunkulu wethu ongcwele abayiqalela ejeni uNkulunkulu wethu onamandla onke ngenxa yobude bendlela uNkulunkulu wethu ongcwele nokugadla kwesitha baba wethu ophilayo siyababuyisela uNkulunkulu wethu ongcwele siyabanxusela uNkulunkulu wethu onamandla ukuba Nkosi uqhubeke ubakhumbule uNkulunkulu wethu onamandla obhuti bethu nosisi bethu uNkulunkulu wethu onamandla abanye abayiqala kuqala nathi le ndlela uNkulunkulu wethu ongcwele abanye basijoyina sikhona uNkulunkulu wethu ophilayo kodwa ngenxa yokuhambeka baba wethu onamandla nobunzima bendlela uNkulunkulu wethu ophilayo we pray oh God ukuthi ubakhumbule uNkulunkulu wethu onamandla onke ubavuselele uNkulunkulu wethu onamandla onke siyabanxusela uNkulunkulu wethu ongcwele sisize nathi uNkulunkulu wethu ongcwele sisakuyo le ndlela uNkulunkulu wethu onamandla ukuba Nkosi uqhubeke nokusithwala uNkulunkulu wethu onamandla baqhubeke babone nakithi ukuthi kuyahambeka baba wethu ongcwele noma ngathiwa khona ama-challenges noma ngathiwa kunzima kodwa wena uyayenza indlela ibe lula uNkulunkulu wethu onamandla onke ngoba ushiyani uNkulunkulu wethu ongcwele uyatholana unguNkulunkulu ongeze khona unguNkulunkulu ongeze singothile ngakho noma singabelela Nkosi sithi singayaphi uma singasuka kuwe ngoba amandla okuphila uNkulunkulu wethu onamandla atholakala kuwe uNkulunkulu wethu ophilayo wena wavumela unyawo lwethu lushelele osizungezile ngemuva nangaphambili uNkulunkulu wethu onamandla siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi unathi njalo baba wethu ongcwele inkonzo iqalile kuze kube ngalokhu baba wethu onamandla busise Nkosi abantwana bakho basebenzisile uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uqhubeke njalo nokubahlenga uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba siyazi ukuthi nesitha asineme neze uNkulunkulu wethu ongcwele futhi silindele ukugadla uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Pray God ukuthi uqhubeke njalo nokuhlala kithi uNkulunkulu wethu omuhle kanjalo nathi sihlale kuwe uNkulunkulu wethu onamandla elithi izwi lakho wena Nkosi ungumvini thina singamagatsha baba wethu onamandla onke ohlala kuwe Nkosi uyakuthela izithelo ezinhle uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha uyasonga nathi oh God to be part and parcel of this service uNkulunkulu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga umusa. Bebaningi bebelufisa lethuba kwangenzeka, kodwa thina Nkosi siyabonga ukuthi sikwazile ukuphumelela sazoyizwa uNkulunkulu wethu namandla onke. Qhubeka njalo Nkosi nokusembatha uthatha idumo neyibonga sikufanele. There is no other God like you. Lesingamkhothamela ungcwele kakhulu. Thatha idumo nesibongo, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Singamnika uNkulunkulu izandla ezinkulu, simshayele izandla ezinkulu, simtshele ukuthi ungcwele uyaphila, uyakhazimula, phakeme kakhulu, akekho njengaye, sozabikho bekhona bonke onkulunkulu nabazama ukuzenza yena, akekho njengaye, akekho bekhona, basazoba khona, kodwa esekhona ongaguqulwa simo, esemile naphakade, kumnyama kubovu esekhona, kunetha kunganethi, uNkulunkulu ongaguqulwa simo. Oh, hallelujah. He deserves all the praise. Praise the living God. Oh, hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu nceke Nkosi. uNkulunkulu aqhubeke njalo akubusise. Back to you, MC. Praise the Lord. Abanye baqala indlela bayithola iwucingo, abanye bahluleka, abanye baqala indlela entsha bayincosana abayobekezela, abanye baqala kulendlela bayithola iwucingo, abanye bahluleka, abanye baqala indlela entsha bayincosana abayobekezela.